Bingelele nginamukele ke kuyona ke i-channel ngani zakwethu ke. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel and also like this video. Ngani zakwethu lana ke sesabona ke umfowethu lo okade ke enenkinga lapha yana ke yesisende kukhulunyiwe nangaye okhosini, kwakhulunywa ku social media, kwenzeka ke izinto ke ebekumele ke zenzeke ngendlela befisa ngayo ukuthola usizo. Sekuhambe kwafika ke esigabeni sokuthi ke ancedakale, and ke sibonile ama video amaningi abantu bezama ukuhlanganisa lokho abakuhlanganisile. Sabona ke nethuleleni TV khona ke einkundleni zokuxhumana nje ezahlukahlukene, and ke umsebenzi ke abawenzayo labafowethu umkhulu kakhulu. Lokho ke singeke sakuthandambuza noma sakushaya indiva. Sibonge kakhulu ke kusenabantu abanjengalabo abasakwazi ukusiza abanye abantu ngokweqiniso ngempela. Kuningi ke nganza kwethu kumele sikufunde ngalokhu. Okokuqala nje ukuthi umuntu mayenenkinga mhlambe ke emphakathini asimbukeleli, kepha ke kuye kube khona ukuthi ke akancedakale lowo muntu loyo, ngoba siphila ngaphansi ke komhlaba ke osunencindezi kakhulu ke ezintweni ke eziningi. Kuyenzeka ukuthola ukuthi abantu ke benza ama judgments mhlambe ngesimo osukubhekene naso ngaleso sikhathi, benza ama judgments ngendlela mhlambe osukufisa ukuthola usizo ngayo. Kodwa ke lokho kugcina abantu abaningi kubashiya ekuthenini ke bagcine bengakusizanga. Abanye bagcina ngokuposta nje lapha la kusuke kusherwe khona leyo nto leyo noma leso story leso ukuthi hayi kunomuntu odinga usizo kanje, and then abantu kunokuthi ke bakusize babeke ama views abo kube kuphela. Abanye bagcina ngokuthi ke angathi angasizakala kodwa bebe nalo usizo. Sisabonga kakhulu ke ukuthi kusenabantu abakwaziyo ukuthi ke besukumele phezulu ngempela benze iminyakazo umuntu egcine esizakalile. Namanje ke sikubonile lokho kwenzakalile. Umfowethu ugcina ke uhamba indawo ehlukahlukene, abantu besintu yebo nabo basifakela isandla ngokuhlukahlukana kwabo. Abantu laba abasebenzisa ke ngizothi ke isilungu ukwelapha, ngizobala ke nje onesi, odokotela, ibhedlela, nazo futhi siyabonga kakhulu, especially ke lesibhedlela esikwazile ke ukusumela lolu daba. Sathi sona ke cha thina sizokwazi ke ukuthi ke nathi sincede ke umfowethu kuze kube yimanje ke ngani zakwethu ke umfowethu lo kuthi uyalulama njengoba ke kade ngibona ke ama video lo ke esharewa iyona ke ithuleleni TV, beba ko live njalo. Sibonge kakhulu esikudlulisayo nje kahle ke futhi esinye isifundo ukuthi ke uma ubonile ukuthi ke mhlambe khona la owageja khona, ke kube kuhle ukuthi ke ubuyise mhlambe ke isimilo sakho, uyiqoqe, ube umuntu ophila ngaphansi kwama values ke aphilisa nabanye abantu. Yabo unga disrespect abantu just because ke you feel like wena ke you are more of a valuable asset than others. Abantu baphila ngendlela ehlukahlukene yebo, kodwa ke egcineni kwakho konke sonke siphefumula ke umphefumulo wodwa futhi ke ofanayo. Anyways bafethu ke ngingaze ngande kakhulu, I would like to hear ama views enu ngohambo ke lakhe lo mfowethu lona ke, nokuthi ke bafethu if ever mhlambe ke kukhona ke izinto ofisa ukuthi ke usizakale kuzona, ke kube kuhle uphumele obala kusanesikhathi ngoba awazi ukuthi ke ngempela usizo uyolithola kuphi. Anyways guys, don't forget to like this video, don't forget to subscribe to this channel as well. Danko.